Lesgezi indaba zo-1 KZN TV ifundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Bavelile abasola ngokubulala besifazane abezitolo eShowe bakhala ngabokufika kanti umphakathi uqashiswe ngeza abakhubazekile. Inkantolo kaMantshi yaseThekwini isukuhlehlisela umhlazizini kuMandulo ukulalela kwesicelo sebhayili sabasola ababili abasola ngokubulala besifazane ababili abatholwe belahliwe ngaseKenville eThekwini. Ulungani imithetho kanye noSandile Chili bavele kafushane kule nkantolo babekwe amacala afaka phakathi awokubulala ukubamba inkunzi ngendluzula ukutholakala nesibhamu esinenhlamvu ezingekho emthethweni. Bazimisele ukwaphika amacala babekwe wona abesilisa ababili abasolwa ngokubulala besifazane okutholwe izidumbu zabo zilahliwe ngasemjondolo yaseKenville eThekwini. Umbuso usheshe waveza ukuthi ke uyakuphikisa ukuthi badedelwe ngebhayili kanti kungenzeka leli cala lidluliselwe enkantolo ephakeme ngenxa ke yobucayi balo. Your worship, bail is opposed by the state. The state is seeking for a period of 7 days for bail information and bail investigations. Arrangements are being made with the investigating officer to provide a letter to the court, which is going to be emailed soon, that both accused be remanded in custody to the Durban North Police Cells for this period of 7 days to facilitate any investigations regarding bail. Hence, we ask that the matter be adjourned to the 4th of September for bail consideration. The matter is also being referred to the Director of Public Prosecutions, as this is a potential High Court matter relating to femicide ×2 and robbery. Labalisa okungulungani imthethwa kanye noSandile Chili baveleke namuhla enkantolo eMantshi yaseThekwini ebigcwele phama abemndeni yabasolwa. Umsolwa wokuqala ubelokhu elihlume phansi njalo ikhanda kanti babeke sebebekwa amacala amahlanu afaka phakathi awokubulala, ukweba iselula, ukutholakala nezinhlamvu nesibhamu ongekho emthethweni nokunye ke. Ilungu lomndeni womunye walaba besifazane uthi ke abasolwa bese kunesikhathi bazana nabagilwa. Udadewethu lo nomngani wakhe laba abantu abebabazi ukusho ukuthi bebazana kukhona la bahlangana khona baseke ukwazana kwabo kwaqala lapho akusibona nje abantu ababengabazi abahlangane nabo ngoba kahanjwa bangabantu abebazi futhi abebecommunicate nabo bahambe nje ekhaya bengabantu abayikhiphayo bezobuya futhi khona ngalolu suku. Ummeli wabasolwa uthi ke na kanjani bazosifaka isicelo sebhayili futhi akubathusi ukuthi leli cala lingahle lithuthelwe enkantolo ephakeme yaseThekwini. I-High Court iyafana namanye ama-court kuthina akukho asikho isimanga i-case noba iya e-High Court no matter iya e-Regional Court, the court is the same. High Court is a court, it's the same. Icala lihlehlele umhlazizine ngenyanga ezayo. Indabeni ze-1 KZN TV kubikuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Abanikazi bezitolo ezincane ezaziwa ngamaspaza shop eShowe enyakatho nelakamthaniya bakhala ngabokufika ke abasebenza ngaphandle kwezivume zokuhweba baphinde badayisa izinto esedlulelwe isikhathi. Lokhu kwekuhlaluke ngesikhathi umasipala uMlalazi ucobelela abanikazi bamaspaza ngolwazi kwezamabhizinisi. Ukwentuleka kwamathuba omsebenzi kuleli segqugquzela abantu abaningi kuba basukume mazikhandela amathuba omsebenzi okuhlanganisa amabhizinisi abo ukuze bakwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Amanye walawo mabhizinisi amaspaza shop ahwebe ezindaweni eziseduze nomphakathi. Abanye abanalolu hlobo lomabhizinisi bakhala kakhulu ngabokufika kuleli nabahweba ngaphandle kwezivume kanjalo nokudayisa izipahla sezidlulelwe isikhathi. Kuba khona kwabantu bokufika mhlambe ngesigxile kakhulu ukubona kodwa sizokubalula ukuthi bayasinikeza ama challenges amakhulu ngoba one thina sikhona sifisa ukuthi umnotho uhambe khona la sidayisela abantu bakithi, siqasha abantu bakithi, siphinde futhi sidayise ukudla okuhlanzekile ngazo zonke izikhathi. Siyabona ukuthi izikhathi eziningi abantu bokufika bakhona babhizinisa endaweni zethu kodwa icompliance enye yezinto ebalekile ayikho. Sizwile nje la kushiwo ukuthiwa akuvumelekile ukuthi udayise at the same time kuleyo ndawo ohlala kuyona noma ulala kuyona. Ezinye izinto esizibukayo zenzeka. Program yamasipala esize kuyona ezosithuthukisa ngolwazi
nezosilekelela ikakhulukazi kulama business ethu amanye abebuye ngaregistiwe sikwazi ukuthi siwaregister kuningi okuinformation esikuthola. Ngisiqale ngo2018 September inselele engibe nazo baningi abazamayo kodwa uma kufika laba bokufika noma ngengqile khona kakhulu kuba khona umehluko obakhona. Yes. Ngesizathu sokuthi ama price abo wethu awafani nawabo kuba cheap kwabo and bakwazi ukuthi ngathini banendlela yabo nje yokusebenza bakwazi ukusizana ngayo eyenza kuthina kubenzima. Ngalendlela ukuthi uma singatholanga uxhaso noma lo funding esingayitholanga kuba ukuthi uma uzoqala ngemali yakho kubanzima kakhulu. Kuba ngcono mhlawumbe uma usuregistile nje umasipala usilekelela nje kanje uma usuregistile ngoba khona lawo funding esiwatholayo asilekelelayo ekuthenini sikwazi ukuthi sithole istock njengovula indlela nje okade ukhona nawo wakwazi ukulekelela wavula ngoba khona ama grant atholakalayo sathola nemshini kwasebenzela. Imeya uMasipala uMlalazi uQT Xulu nobehlele lo mcimbi ngenhloso yokufukula osomabhizinisi bama-spaza shop uveze ukuthi basazokhuculwa yonke into ukuzama ukulwisana nabasebenza ngaphandle kwezivume zokuhweba. Thina njengomasipala simisele kakhulu ukuthi sikhuculule ngoba siyabheka futhi ukuthi imikhiqizo lababo kuhamba ayikho emthethweni igulisa nezingane iyabulala kodwa njengamanje kusuka phambili sizobe sesigxile kakhulu kuyi-compliance yokuthi wona ama-bylaws kamasipala siyawagcina njengoba enjalo kodwa ke ngiyathembisa ukuthi ke sizophuma umkhankaso ukuthi sikwazi ukukhuculula. Imeya uXulu iphinde yaveza ukuthi lolu hlelo luzobasiza kakhulu osomabhizinisi abasafufusa ukuba nabo babe nolwazi kanti iphinde yatusa ukuba abakuleli basebenzisane kube nokubambisana ngakwezamabhizinisi. Okakhulu uma ubheka endlini abantu banawo ama-spaza shops kodwa abanazo nezimvume zokuthi bawasebenzise. Ngakho ke ilapho ke kufanele siqale khona ukuze bakwazi nabo ukuhweba ngokusemthethweni. Kakhulukazi ke ngoba sibhekela kakhulu umnotho wasekhaya ukuthi ugcineke khona ngasekhaya umnotho wakhona nanokuthi njengoba namathuba emsebenzi engekho sikhuthaza kakhulu ukuthi abantu abakwazi ukuzakha nokuzenzela. Impela khona kunjalo izo zonke izinto lezi eziyingqinamba kufanele uba siyiqikekele ukuthi abantu bakithi abakufunde ukwelekelelana nokusebenzisana ndawonye kakhulu mangabe sesiza kwezomnotho. Ezindabeni ze-KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eShowe. Inhlangano engezinzuzo esiletha ukukhanya Foundation bamisene nezamane Disabled People Organisation ePort Danford esikhaleni benze ongajwayelekile njengoba bephume umkhankaso ukufundisa umphakathi ngezingqinamba esibhekene nabantu abakhubazekile emphakathini. Lokhu ke bakwenze ngokuthi bahambe ibanga elingange-kilometer elilodwa besuka kwaMpanzi estopini baze bayiphelela eThusong Center khona ePD behamba ngezitulo ezinamasondo bavalwe amehlo kanye nokunye ukuze umphakathi uzwele ngokwawo umzima babhekana nabo. Lapha kumphakathi wasePort Danford esikhaleni inyakatho leMthaniya buphume ngobuningi bawo kuzoba yingxenye walk ka1 km obuhlelo esiletha ukukhanya Foundation kanye nezamane Disabled People Organisation. Inhloso yayo bekukufundisa umphakathi ngomzima ababhekana nabo emphakathini. Siyenzeke yathi ukuhluka osukwini namhlanje ukuthi senze i-disability walk au i-disability walk la khona abantu abazobe be-experience khona ama-challenges abhekene nabantu abakhubazekile. Phinde futhi ke uma ke sebe-experienceile because i-aim yethu kungukuthi uma usunomntwana okhubazekile o kwenzeke uvelelwa ingozi ugcine nawe usukhubazekile ube nayo ulwazi o information ukuthi wena ke nje ubusungene kulesi sigaba lesi mhlawumbe izona ziphi izimo nanokubhekana nje nama challenges usonomntwana accommodate kanjani umntwana osumtholile ukhubazekile ilezo zimo nje sizozenza. Ikhona i-demonstration ezokwenzeka uzohlala kwi-wheelchair uzwe ukuhamba ngokuyiqhoba wena. Siphinde futhi sidemonstrate ukuthi uma ke ublind or ungaboni emehlweni sobe sikufake nje i-blindfolder uphinde uphathe nestick leso zobuthipha ngaso. Owenhlangano abakhubazekile izamane Disabled People Organisation uSamuel Mthembu uthi ke ziningi izingqinamba ababhekana nazo emphakathini ezinye zazo ukuthi ezinye zezakhiwo zikahulumeni azakhelwa abantu abaphila ngokukhubazeka noma bahamba ngezihlalo ezinamasondo kanye nalabo abangaboni emehlweni. Unxusa kuba uhulumeni alisukumele lolu daba. Uma uhamba ngewheelchair sangathi uhulumeni angayenza le nto
ibe accessible kuwo wonke umuntu njengokuthi nje ingabi nazo itebhisi ngoba uma inetebhisi vele umuntu ohamba ngewheelchair imnikeza i-challenge umuntu ongaboni uyafisa ukuthi uma kwakhiwe indawo ezingamabhilidi mhlambe ama-lift akwazi ukukhuluma akhulume naye amkhulumisa ukuthi njengamanje usendaweni ethize uma usuka la uzokwehla endaweni ethize lokho kwakha umqondo. Kanti-ke umphakathi uphinde wafundisa nangokubaluleka ukuthi abantu abakhubazekile benakekelwe futhi-ke besekwe njengoba bekhubazekile abanye babo babhekana nezingqinamba eziningi. Umuntu ophila ngokukhubazeka uyafana njengo wonke umuntu as much as kukhona yena akangakwenzi njengomuntu osuke ephila ngendlela ejwayelekile but kumele sibanikeze the same love nokubanakekela okulingana nakwabanye abantu. Asithishelele ezitolo sebasiqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli sikhumbuzeke bekuyizona ebeyihamba phambili namhlanje. Bavelile abasola ngokubulala besifazane abezitolo eShowe bakhala ngabokufika kanti umphakathi uqashiswe ngezabakhubazekile. Liqalile ukuqulwa icala lezingane zenkosi eseyakhothama inkosi Sigidi Machi eHadingi. uNkosinathi Fofana Machi uvele enkantolo kaMantshi yasezingolweni ebhekene necala lokunyukubeza udadewabo. Izinduna kanye nomphakathi abangaphansi kwesizwe sakwaMachi bebephume ngokuningi ukuzokweseka umgilwa. Ilunga lomndeni belikhona enkantolo uNkosinathi Machi uthi-ke lesi sigameko sihlukumeze kakhulu isizwe ngakho bafisa umthetho udlala indima yawo. Beziphume ngobuningi izinduna kanye namalungu omphakathi esizwe sakwaMachi eHadingi ukuzolalela ukuqulwa kwecala lezingane zenkosi seyakhothama inkosi uSigidi Machi. Imbiko ithi uNkosinathi Fofana Machi wasendlini enkulu wanyukubeza udadewabo wakwenye indlu khona ebukhosini kanti umsolwa uvele kafushane enkantolo kaMantshi yasezingolweni ebhekene naleli cala. Sesicaleni la komkhulu lapho khona izinyane zenkosi uMachi khona icala likhona lapho omunye wabafowabo kaNdodakazi inkosi lapho wanukubezwa khona umfowabo kuyilelo cala esingalo namhlanje. So esize ngakho njengamalungu omphakathi kanye nomndeni ubulungiso esikudingayo nokukhona akuyona into entsha-ke into endala kunkosi yakhothamayo so into exoxayo so ukulungisa kuphakathi kwesizwe senkosi iqha esingise ngakho. Njengesizwe sakwaMachi kusiphatha kabi lokhu ngoba akusibeke balazweni elihle esizweni sonke saKwaZulu Natal nakoshaya umthetho ngento eyenzakalayo ngoba akubukeki kahle ukuthi ngaphakathi kwesende lenkosi kungenzeka into efana nale kuyinto eyihlazo neyichilo so ingakho sisizwe siphuma hayi ngoba sithatha amasayidi kodwa ingoba sifuna ukulungiswa umthetho udlala indawo yayo. Ilunga lomphakathi lithi kubalekile bengabantu besifazane bebika amacala afana nalawa ngoba yabahlukumeza. Silana ngokuphelezela abantwana benkosi sizokhala nabo ngendlela yokuthi kulenyanga yethu yabantu besifazane izwe lonke ingane ziyahlukunyezwa ngabantu besilisa. Sizothi namhlanje akuphela ukuhlukunyezwa ngoba singabazali sizwe inhlungu ngokuhlukunyezwa ngabantwana abancane nabadala behlukunyezwa ngabantu abadala. Umntwana wasenkosini uMachi bakwenzeka ukuthi ahlukumezeke ngomunye umntwana wakhona. Ingakho ke silana amacala njena ahlukumeza ngisho nathi besingekho lapho kulabo bantwana kodwa ngoba umntwana seyibikile lento sihlukumezekile nathi ngoba silala sizothi makuphele lokhu kuhlukumeza kwabantu besifazane nangalenyanga nje kubi enhlizweni zethu njengoba nathi sikhulisa abantwana sewomama abahlolayo akusiphathi kahle ukuthi kutholakala umntwana wesizwe noba ngomuphi umntwana ehlukunyezwa ngokocansi. Iqhubu Machi uthi abantu ababika amacala okuhlukumezeka. Umuntu akaphumele obala akhulume aveze lokho alandele futhi wonke ama-structures akhona within amakhosi nawa departments kahulumeni akhona ukuze ukuthi asizakala be-healed ngokuthi abe-speak out ngoba komsiza lokho angathuli acashe lento yenzeka i-rape attempting rape izinto eziningi ezihlukahlukene and ziyakudla ugcina soba nento oba nayo ukhwantalala oluthize ngani ngabe ukhulumile ngento esobala. Leli cala lizobuyela kuyona lenkantolo ngoLwesine lolu lwakusasa. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo ezingolweni.
Umphakathi waseplazini eDendethu kwa-27 ngaphansi komasipala kwaDukuza uthi bezoqinisekisa ukuthi uyayivikela ingqalasizinda yesiphehlisa amanzi ebezonikelwa ngokusemthethweni namuhla Intenga Foundation. Lesi siphehlisi sifakwe e-Elbodating Primary School kanti ke sizosiza nomphakathi ukuthola amanzi. Lesikole sendaweni semaplazini izinto eziningi zakule ndawo ezangesikhathi sobandlululo indawo eziningi zingakabuyeli ngaphansi kwezandla zamakhosi. Umphakathi usubuthwele kanzima ngodaba lwamanzi. Bekade sithola amanzi ngamavaterikani mangabe inkinga ikhona namavaterikani besihlupheka ngendlela esimangaliso ngoba ingane mangade amanzi engekho kuyadinga ukuthi ingane buyiselwe emakhaya zingafundi ngalolo hlobo okusho ukuthi zisale emumva ngokufunda. Uthishanhloko wesikole usebeziqinisile zokuphepha ukugada le borehole. As we speak, we've mounted ama-cameras ukusigadela all the system esinawo la esikoleni. Njengoba kufakwa i-borehole nje kunama-camera abheka i-system. Njengoba ngimile nje nami i-camera iyangibona. So to ensure ukuthi noma kungathiwa kusuntshontshile kodwa sizokwazi ukubona ukuthi usibani bani ontshontshile bese senza sure ukuthi ama-cost okubuyisela leyo nto uwena ozowafaka ubuwena ontshontshile. Umholi womphakathi uthi kuyajabulisa ukubona kuza usizo lwamanzi ngabentenga Foundation ngoba lesikole sebesolele kakhulu uhulumeni efuna ukuzivala kodwa kubeni sikwazi ukusiza imindeni ehlala kulezi indawo. Ngeshwabe eminyakeni edlule bangithumelela uhulumeni o-inspector ukuthi abeze la bezobheka isikole. Mina ngangicela ukuthi isikole abazosibheka silungiswe kodwa ngabe nayibhadi nje intokazi nayikhohle igama layo yathi mayifika nje la yamalapha yathi hayi nje lesi sikole nje sifanele nje ukuvala. Umsunguli wentenga Foundation usibazoqhubeka nokusiza ezinye indawo. I-challenge ebenkulu esibhekane nayo sithe sesiyidrillile i-borehole bese siku-85 usibheke ku-90 umgodi bufuna ukucollapse kwaphoqeleka ukuthi sifake amanye amapayipi ukuze umgodi ungacollapse. Iyona challenge esibhekane nayo but okunye nokunye sijabule iphasile abantu bawaphuza amanzi akwaDukuza. La manzi akusiwo aweyingane kuphela awumphakathi wala kulesigodi esikusona. Kahle inkulu imali esiyisebenzisile ukuzodrilla le borehole over 200,000 esiuspendile la and into ezokwenzeka njengamanje sesihandovile iborehole siqedile ngayo sabheka ezinye indawo ke esizoyihambela abantu abadinga khona usizo ukuthi siyodrilla amanye amaborehole. Ukwethula kwale borehole bekuhanjelwe umeya kumasipala wakaDukuza uLindi Nyaka kanjalo neHollywood Foundation. Kudeboko Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuchannel 261 kwaDukuza. Injabulo ke ibibhale emehlweni kubathengisi basedolobheni laseMnambithi enhla nelikaMthaniya emva kokuba kumeya uMasipala Alfred Duma uzaMasibisi enikele ngezindlu zokusebenza ngokusemthethweni kubadayisa abalinganiselwa ku-22 abahlomulile baveza ukuthi ke bebekhathazekile njengoba indawo yaseMnambithi inokuhlaselwa izikhukhula kanti ke ukuphothula kwalezindlu kuzobalekelela kakhulu njengoba ke beziphilisa ngakho ukudayisa. Babonge banconcoza abadayisi bedolobha laseMnambithi kulandela emva kokuba uMasipala Alfred Duma inikezele ngezindlu zokusebenzela ngokusemthethweni kulabasebenzi. UNtombinala uthi useneminyaka engaphezulu kwe-10 edayisela emkhukhwini. Ngendlela besisebenza kabuhlungu ngayo ke kwakhona izikhukhula la eMnambithi kwacula mpuphu kwacula yonke into ongayicabanga ekitchen ngoba sipheka nje amapapa nani okukudla nje sikuphekayo. Bekunzima kakhulu ngijabule kakhulu namhlanje sekuze kwasha ngishizwe ngendlela engathi ngiqalile kade ngiyiza ngayo. Sijabulile kakhulu ngiyacela ukuthi nabangakatholi sinethemba lokuthi ngoba intuthuko siyayibona igeleza njengamanzi siyathemba ukuthi nabanye bazothola. Siyabonga nje kuMasipala seMnambithi, siyabonga kuMeya, siyabonga Phofungani kakhulu umsebenzi wakho omkhulu ungaqalanga la sike sathola ama-voucher o500 nawo300 nje umkhandlu silekelele kakhulu. Siyabonga kuMeya, siyayibona imisebenzi yakho Phofungani. uMeya woMasipala Alfred Duma uzaMasibisi uveza ukuthi banikezele ngezindlu ezilinganiselwa e22. Uzokhumbula ukuthi umntwana waphinda angene usikhulise nje esifundisa ukuthi asigqugquzele abantu ekuzakheni nokuzenzela.
manje ke njengomasipala sikulowo mgomo ukuthi wonke umuntu osemzabalazweni wokuzondla funeka thina simenzele kube lula ukuzondla siphucula indlela yakhe yokusebenza. Iphupho lethu ke lithi sifisa ukuthi iLink Road yonke ibe sesimweni sokuthi umuntu nomuntu ozodayisa la uphatha isikhiye sakhe avule indlu angena sebenze avale njengetolo zonke. Ngaphezulu kwakho konke lokho thina njengomasipala soqinisekisa ukuthi ugesi uyangena kulezi ndlu, soqinisekisa futhi ukuthi mase befaka impahla zabo sifaka isecurity la sibagadele impahla yabo. Uphinde waxwayisa labo abahlomulile ukuba bengadayisi izinto ezingekho emthethweni. Angeke ke sikuvumela ukuthi kube nabantu abazobe sebevula ipoti la abazobe sebedayisa nanoma yiluphi uhlobo lwedakamizwa nanoma yini nje ke engekho emthethweni. Indawo leka kamasipala amaphoyisa kuzofuneka ukuthi enze umsebenzi wawo. Uma umuntu esixaka engelulekeki kubonakala ukuthi uyawona umsebenzi wabantu bakithi, siyophoqeleka ukumephuca indlu sifake omunye umuntu omisele ngokusebenza okuya phambili. Kanti ke laba baphinde baveza ukuthi kubalekile ukuba kube yibo abagada lezi ndawo njengoba kuyiyo indlela ezobalekelela ukubeka isinkwa etafuleni. Nakithi ke bafethu ngathi kwesami singake sizame nje ukuthi ngathi singaye kube umsebenzi wethu ukuthi sikade nalabantu laba abagangayo abagqekeza kuzo izindlu lezi ngamanje bacekelela phansi lezi zinto lezi sesinikwe zona. Ngathi nathi singayihlo noma ke umeya esithembisile ukuthi ke bazozama ukuthi ke basinikeze nama security, kodwa nathi ke kubalekile ukuthi kwathina bethina vele siba ama security qala qamba umeya nje uyasiza nje nathi sikhona lapho siyalekelela. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngibika ngisemnambithi. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZN TV. Sikukhumbuze ke obekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Bavelile abasola ngokubulala besifazane abezitolo eShowe bakhala ngabokufika kanti umphakathi uqashiswe ngeza abakhubazekile. Ake sibheke enkosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.79 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.85 maqhathaniswa ne-euro libe u-23.55 maqhathaniswa nepound waseBrithani. Igolide lona 2,507.64 ounce, uwolo ngahluzwe wona u-$79.55 umphongolo. Ake sibheke enkosini yezemidlalo. Abantu asebekhulile ngokweminyaka bazibandakanya kwimidlalo enhlobonhlobo ebizwa ngama-South African Golden Games dlala umuntu omdala bahlanganyeleke enkundleni yezemidlalo eMgungundlovu lapho bekuhlonza khona-ke abasezingeni owezemidlalo kumasipala wesifunda uMgungundlovu James Kanyezi uthi-ke lo mdlalo yanamuhla bekuzohlonzwa izaguga namakhehla ezizokwenza ithimba elizomela uMgungundlovu kwimidlalo yesifundazwe ezobanjelwa eMandeni. Kuqokwe ithimba labantu abadala abazomela uMgungundlovu kwimidlalo yama-Golden Games ezobanjelwa eMandeni. Sizokhetha ithimba lomkhulu nogogo abadlala esports abazohamba bayomela umkhandlu wedistrict uMgungundlovu kuma-provincial Golden Games udlala umuntu omdala ozohostwa yiLembe eMandeni. Into ekhona ku-district yethu ogogo nomkhulu banama clubs, ama-luncheon clubs, aba-club nje ahlukene kakhulukazi kumasipala uMsunduzi nakubona amasipala abancane esinabo akhona ama-club okukhulu gqugquzela abantu abadala ukuthi badlale bahlale befithi, impilo ingcono kubaleka izifo. Into esigqugquzelayo sohulumeni somasipala into abahlala beyenza njalo iprogram lesemthethweni yahulumeni ebaminyaka yonke. Usihlalo wabantu abadala eMgungundlovu uthi kubalekile ukuzivocavoca. Abantu abadala abangezokhethwa namhlanje ngibanikeza umyalezo wokuthi veli uma kudlalwa kufanele kube khona abawinayo nabahlulwayo. Okubaleke kakhulu ukuzivocavoca, impilo yakho ebaleke kakhulu kunokuwina.
ngithi ke uma uhluliwe nangonyaka ozayo uzosukuma njalo uyithathe. Sijabula kakhulu ukuba kulama games ngoba sibona ngenani labantu abadala liyakhula. ISouth Africa iyonke ino 5.6 million yabantu abadala, inamba yabo iyakhula bese kuthi la iKZN ina 8% walowo 5.6 ngenxa yalemidlalo edlalwayo abantu bayaphila baqhubeka nokuphila. Kanti abantu abadala abayingxenye yezemidlalo bathi yenza umehluko ezimpilweni zabo. Ngenkathi ngiyeka ukusebenza ngo-2018 impilo yayingekho kahle kuze kofika la ko-2019 lapho seqala khona iCovid sabona ukuthi impilo ayikahle ngase ngithi ngijoyina abantu abadala abazivocavocayo. Ukuzivocavoca kusho likhulu kumina ngoba amaphilisi amaningi ngwadlela izifo ezihlukene, onhliziyo, odepression, obanibani, sokwaba into yakudala leyo. Kwakha igazi kuyalivusa igazi. Uma kade lingasavumi ukuthi uhambe kahle kodwa nawujayela ukuzivocavoca ngeke uvele uwohloke kalula. Uma unokugula kuphumela obala kuvele ukuthi uphethwe yilokho. Okuningi nje ukufa amathambo, ukufelwa amathambo, hayi siyaphepha thina esivocavocayo. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Nasike isimo sezulu esikalendeleka. Bukelekeze yaguqu besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Msale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.